Hayi ngiyakutshela uJuju ubuyike odlala udibana naleli maziyalwa untibana mbambisa ama-chips. Bamba la. Abone kuwumcondo omuhle ukuthi abaleke nawo. Ngiyakutshela uJuju akezwa mshini eze nawo kimi. Mama chips. Wathathephi? Uyafuna or awafuni? Mina. Lo mntwana uyangilinga zange ngisawayeke lama chips. Injabulo benginayo mangizihleplela. Ngiyakutshela umnikazi wama-chips untibana afike ngokukhulu ukuphazama kweso angithole ngisahlafuna wona. Uthumele lo mntwana. Kodwa udla ama-chips wami gwethu. Kodwa udla ama-chips wami gwethu. Wena ungazi. Ngiyakutshela idecide ukungena la endlini. Ngithi ngisabhekile iphume na2 yamaphakethe womdoko. Ngiyakutshela lo mntwana ungifake enkingeni. I-revenge yalo muntu ivele yangiphathisa ngekhanda. Ju yamazi ugejwa esihlangene. Dona wena ungathengi kulo muntu lo last ungithengisela umtoko obolile. Nyovest ungayenzi lento lo ungathi umtoko wami ubolile kuma customer. Nyovest unyoko yef. Wayahlala rasa. Ayaskhrima yo. Ungene indoda la wathatha 2 emidoko. Vele since ungekho sebayezenzela la ekhaya hayi. Lo uyangijwayela. Untibana kangiva. Futhi ngiyeza lapha eGoli ngizomsolva lo. Ngiyakutshela lo mntwana ufuna ukungifaka enkingeni kuyi-Tuesday. Ngiyakutshela cishe ngafa uzithole sekashaya ama-flying kick for ukungisindisa. Ungishayelani? Nongisurvivise wena. For loko ngiyayithatha le 1 rand ngiyothenga ama-snacks ngayo. Adona mina lo ngithenge discount benge ngikhiphi 60 rand straight. Ngabe uthenga kamkhize mos kuless. Lo mkhize mos uzenza ngcono. Tumpe. Ngeva kuthiwa kunotompo. Angabe uyashaya. Ngiyothatha lo mntu uzongilandela. Ngamyeke Nyovest. Ngiyakutshela ize kimi izoboleka isikhali. Kuthi Dona uqunguleke iyarik tanga. Naya lapha yane maru sheshe ngifuna ukuyisebenzisa. Ithi yoqeda uSteve Ovo ngehariki makafika imthola sazivalele. Yes, awusadla umtoko. Awunesibini. Uwe ntombi, ima kancane nyeza. Ngicela niye kuNyovest nongilandela ihariki ngifuna ukuyisebenzisa. uNyovest ulinde waze walinda next ukuphuma uSteve Ovo. Uthangwatshe selande yariki. Immediately abantwana mabaqeda ukuthatha le hariki ayithembile avumbuka uSteve Ovo. Ngiyakutshela unenye timing. Ntombi ungibizela ngehla sithini ndoda. Asisale sesiyeka mfethu ngoba sophumelile. Uyahlanya ngiphumela ama-ala wena. Bese kona jakalala. Najamini. Izindlala. Ekuthuleni. Nayikafu. Lentoni. Ngoba singasakhe egamini sethu sensisaye ukubamba inkunzi sesilapha. Sithonisho ngisho amagosole. Mina ngibona ukuthi asibuyele mfethu. Ngikhona sokuthola nje kwala ekhasi okubodo nje ukulahlile sibamba ubulo. Sesho nje Asibamba ubulo shone khona sifike sibangene. Asikhali. Ithi nayiva lapha. Wathuleka isekelele isikela wathuleka phakathi ngidliwa yini wathuleka anasi next ngami into nasi ukujaja kube kanjani hayi take nini bafanele sithi nibamba abantu sethi first umuntu otshela abangaphansi
ngane. Hambat. Baba shama push up ini baba imagine. Push up. I'm gonna say Ay. Baba bani kunzi. Okay, Usana. Kwandisa kusukuma manje. Shishisa into. Push up. Semshabeni baba bani kunzi. Bekani manje. Beka manje. Ay baba bani kunzi. Mina usangibona yimi lo ohlala next door. Uwe man.